Kulomgubho kuchazwe kabanzi ngokubaluleka kosuku lwanamhlanje. Lokuhlangana kwethu sikhumbula umsunguli wethu kwenzeka esikhathini esinzima. Kwenzeka esikhathini esinzima kokuhanjelwe kwesizwe ilanga ngokukhothama kwengonyama umdlokombane okubenzima ukuba ebeselandelwa futhi masinyane alandelwe umntana enkosi indlovukazi engizalayo. Ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha laziwa umhlaba wonke ngenxa yamandla elalinawo futhi lihlakaniphile. Umhlaba wonke jikelele ulazi ilembe njengengonyama eyaba namandla futhi yayihlakaniphe kakhulu. Yabumba isizwe esihlonishwa umhlaba wonke. Kugcizelelwe ukuthi isimilo sethu thina belembe kumele sibonakale njalo nje. Kumele ukuthi zonke indawo nsuku zonke lapha sikhona njengamaZulu sibonakale ukuthi singabelembe ngesimilo. Ngomlomo womntwana uThulani ngonyama yesizwe samaZulu isigxeke kakhulu isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Into esibona yenziwa besilisa ibhlungu kakhulu. Lento yokuhlukumeza abantu besifazane nezingane ayisibona ubuntu futhi akakho umZulu ozihloniphayo ohlukumeza abantu besifazane nezingane. Kusenjalo sisekhona kwaZulu Natal kepha ehlala Nkosi kwaNongoma eNyakatho yesifundazwe umasipala wendawo ubambe umkhuleko wokulwisana nodlame lweyamene nobulili namhlanje. Lokhu kulandela isihlava sokuhlaselwa kwabantu besifazane kule ndawo. Kamuva nje kwatholakala isidumbu sowesifazane uThandeka Mbatha sinqunu ehlathini nokusolakala ukuthi waqinywa wabulawa. Ngalesigameko amaphoyisa athatha aphosa imibuzo isesheli sakhe kepha saphinde sadedelwa. Kwabulawa ingane intombazane unokwanda wakwaMthenjana lapha eWard 17 nakhona watholakala ehlathini esebulewe. Bathathu sebebonke abantu besifazane ababulawa kwaNongoma ngenyanga yabantu besifazane uNcwaba noNyaka. Kubo kukhona yena uThandeka Mbatha wakuWard 14, unokwanda Prudence Mthenjana wakuWard 17 kanye nokukhanya Hlongwa wakuWard 13.